Konke ongakwazi ukukulawula kukufundisa ke ukuthi uyekelele. Ngabe uhlushwa ingane ekhaya mhlambe ingane yakho isingena esigabeni idla idakamizwa wena uzama ukuyilawula buye ekhaya ngesikhathi esithize. La ekhaya amasanga ayavala ngo6. Yonke leyo nto uyabona nje lokho okuzama ukulawula ikona lokho kudinga ukuthi nje uyekelele ngoba ayikho into ozokwazi ukuthi uyilawule la emhlabeni. Umoya nalokho okuphila ngaphakathi komuntu wenze ukuthandayo ngoba akulawulwa umunye umuntu. So konke lokho okwenzeka kuwe ongathandi kukufundisa ukuthi nje uyekelele. Ongakwazi ukukontrola kukufundisa ukuthi nje uyekelele ngesikhathi uthi surrender yonke into uyekelela uthi Nkosi senginikela kuwe. Awusho ukuthi Nkosi inkosi lesibhakabhakeni ukhuluma nawe nomqondo wakhe no higher self ozokwazi ukuthi ngendlela yobuchule babo obuhlakaniphile ongeke uzokwazi ukubuqonda buzohamba buyilungise leso simo leso ongakwazi ukusilawula ngokuthi wena unga-interfere usarende. Amaculo esonto mahle ke yabo khona nje leli lithi I surrender, I wanna know you Lord. Ngesikhathi usurrender yonke into iyenzeka uyekelela kongaphezi konke ukuthi ayisombulule leyo nkinga. So wena ke zibheke ngabe ingane zami ziyahlupha, ngabe ingane zami ngifuna indlula umbhede kanje, ngabe ngifuna zigeze kanje izitsha. Uzama ukulawula yonke lento ozama ukulawula. Ufuna ukuthi umaqondana wakho akuphathe ngalendlela enze kanje yonke nje leyo nto. Konke lokho ongakwazi ukukulawula wena kukufundisa ukuthi uyekelele. Yekelela nje ufane nje nesithupithu uyekelele.